Sewuphutshuka ividiyo egcokama lehleba imbangwali. Sawubona kuphi nokuphi lapho funye khona nombuso njengamanje ukubingelela ke mathinda gcosa intombi zomqamulo amehla kabanye baqhamuka imali thubazi. Ngana wethu ngabe usuku lakho lokuqala lancethe enze kulungelo press subscribe button share phinde comment okhona nakonke uma subscribe yake imali ekhamba usukwenzela ukuthi ube wena oqala uthola notification usufile video phambili. Kanti ngabe umdala ekhaya uthi hlala lapha no comment section ungakhohlwa upress button la join ekuyilona ke uzopha khona channel yakho 10 rand njalo ngenyanga. Siphinde sibonge wasebejoinile ngani zawethu sawabona bayavela enkundleni yokuxhumana. And ama-details asebhenki siqinisekisa ukuthi thina siwabona abanowena nabakwa-YouTube. Igcokama sekuphutshuka ividiyo yalo lakho nalisho ukuthi cha kungcono mangabe ingoma iyitrendela nje ebese kuthiwa cha idlula i-album edlula kunokuthi kuthiwa ingcono le kuna-album edlula. Cha lichaze ngandlela lichaza ngaphandle komusho isikhathi sakhe asicime sihlale kuyona ke ividiyo. Ngibuza ngempela ukuthi kuyoze kube nini kuthiwa ushayile kulokho. Lawanyakozayo kuthiwa ushayile kulokho. ushayile futhi. Nakulokho ushayile futhi. Hayi akufani kulokho. Awu. Kodwa kungcono kunalokho kuthiwa ube ngcono ukudlula ubhede impela ke manje. Hayi ngiyambonga yena ulokho lo.